Njayam, alright. Njayam. Asirate Njayam. Wena la eSouth Africa. I-celebrity engathi ligrand li. Awubabalo. Babalo ubani lo? Babalo M. Babalo M. Ubani? Kelvin Moore. Hayi wena. Ubandlula nje. Uthatha top number 1. Number 1. Number 2. Number 2 ngisho Shasha for me. Wafla. Shasha lo waseZimbabwe. No. Tawrata. WaseZimbabwe. Yeah. Ntanga ngasimba. Number 2. For me. For me nje number 2 ngimnikeza ubani. Zingoma. Ngiyambona nje akuzincumalo. Zincimalo. Number 2. Number 3. Yeah. Ay tata ume. Ay tata. Number 3. Umuntu wami. Bando. Namanje ngemeli trend njalo. Yeah, sure. Umuntu wami Bando. number 3. Chakwakho. Ubani chakwakho ndoda. Ubani chakwakho. Ubani. Shukuthi boze ipost uzongibona. Alright, asirate ba number 4. Number 4 cheke nomuthi. Number 4 for mina takuzi. Hayi, kusibani? Ushilo Naledi. Naledi aphiwa. Hayi, nina yayi anibelesele ngana manje intanga zenu. Mfana akafaki no. Kodwa cherry petho animcavi. Akafaki uphel juice. Hayi, adimeni kancane. Hayi, adimeni kancane. Yeah. Yamazi mahu. Hey. Yeah, I know. I agree. Number 5, Sivan. Noma Russia. Noma Russia. Usayena ubani? Sign Gucci. Number 5. Hayi, awumi kancane.